Amen bazalwane. Siyabonga bazalwane, ingangibhekani isikhathi. Amen. Ngoba ngishilo ukuthi u12 wasishayela singakangeni lapha emathuneni, angazi ukuthi umkhulu sombeka ngoba bese uvalele besazivumela. Amen bazalwane. Ingakho ngiyacela ukuthi le snacks ngiyazazi sometimes ngiba snacks kodwa manje ngikho snacks ngenziwa isikhathi. Amen bazalwane. Yabona ama-arch angakanani and wonke azofuna ukukhuluma. Hallelujah. Bazalwane uzokhulumela obaba base arusi yamanzi kakasi upreacher wethu upreacher uSigasa. Usho futhi ukuthi umkhulu besithethisa ungakushilo. Usho Sigasa ukuthi umkhulu bekasithethisa ngoba besingasigcina isikhathi senkonzo. Ukuthula amahlangane nebandla. Ngibingelele abaphathi ngokulandelana. Ngibingelele omama. Ngibingelele nebolo nomkhosi wonke. Ngibonge ithuba engilitholayo. Engithanda ukusho ukuthi shayeke ingozi engiphinde iphole ngaphandle. Haleluya. Kodwa ngomoya oyingcwele sizoba right. Arosi ngicela ukusho lokho. Ngilwile ukulwa okuhle nganqoba. Namhlanje imisebenzi yami yabonakala phambi kwenu. Ingakho ngihlale ngithi hlalani ngilindile. Ngoba isikhathi nomzuzu alisazi. Umndeni wakadlalisa nomndeni wakashabalala. Ngiyangithanda ukufunda ivesi elizokhumbuza ukuthi 2 months ago uthini komunye umndeni. Haleluya. Ngalesikhathi uhlele isimeme esinjini. Haleluya. Ngoba lo makoti wemizi yonke okwenzeke namhlanje kamshingo apheleli la. Haleluya. Ingakho kumele sizilungisele. Haleluya. Ivesi engizolifunda likaJobe ukusuka ku7. Haleluya. Khumbula ukuthi uphila kwangu ngomoya. Iso lami alibuye libone okuhle. Iso longibonayo alisayi kungibuka. Amehlo akho asekini angisekho. Ifu phela lihamba. Bazalwane, umkhulu olele la beka umondli weyidandane. Beka umvusi wamakhaya. Umkhulu beka mthathu noma wena ubona ukuthi uNowu yena bekayenza kube uyes. Ngaso sonke isikhathi besihlala sishaya. Haleluya. Baholo umkhulu sisebenzisile wasibonisa uthando. Haleluya. Noma ngabe besijikele ekhoneni sithi kodwa umkhulu ekugcineni sayibona umsebenzi. Haleluya. Usiphuthile
wasenza kuba ababheki bamakhaya. Haleluya. Uthi umphathi makekhuluma uthi ningakhomba iblompoti la ngihlala khona kwami, kodwa ningakhomba ngenxa yakababa. Haleluya. So i-attachment yami nomkhulu ifike sihamba i-society. Makuvala i-society iyathandazwa. Haleluya. Ngoba bengamfuni umuntu ongalaleli. Haleluya. Uma iceda ukucula uthinte enye indoda uthi ungayidrive imoto kusasa. Manje ngoba thina singoThomas sikholwa ukubona ithi makuba iSunday ngiyazwa wathi le ndoda ithola i-accident iseThekwethema. Usuka ngalelo langa bazalwane ngaliphakamisa igama likamkhulu, ngaliphakamisa igama lomuntu oneqiniso. Haleluya. Kepha ngithi baholi namhlanje unento umkhulu ayithanda ukuyisho athi sigasa akekho umuntu ohamba nebhizinisi lakhe, umuntu ufailwa abantwana bakhe. Baholi namhlanje nayo inselelo. Kusasa umkhulu kumele abe proud ngathi, kumele ulevel ashaya isihlangene. Haleluya. Kuningi abakulindele ROC okuhle nokubi, kepha asibanikeni iside eliyi-1 sibanike ukukhanya. Haleluya. Sibe isibani sihlale phezu kwetafula. uDisemba bazalwane ubuhlungu kubaholi base-ROC. Umholi wesithathu e-ROC yohamba ngoDisemba. Engathi umoya ungasipha amandla. Haleluya. Ngoba kumele sijabule ngoDisemba, kodwa abaholi bayasishiya ngoDisemba. Ngakho nithi lala kahle mshengu, usikhulisile, usifundisile, i-trust yakho wayibeka kithi. Isikhathi sokuthi kutshengise uphawu, ngoba lo phawu lufakile kithi. Haleluya. Njengoba nawe lakho uyobonakala ngalo, awuthi nawe uma ubheke emuva ulibone uphawu olushile kubaholi bakho. Haleluya. Siqine usimisa. Haleluya. Kuko konke sibonga amandla ne-respect osiphe yona. Igama lenkosi malonga. Amen. Siyabonga Sigasa. Ukhona okushile Sigasa. Buthi mongena umkhulu akubheka isandla saka-left umuno ukuthi uyashayina okanye unegolide na. Wathi madoda noma ningawagqoka ama-ring kodwa mhlambe abanye bena anginakufakazi. Manje ngiyacela umholi nomholi ngicela i-marriage certificate. Ayi asuka amadoda manje anwaya amakhanda athi mina yeke. Wafona wathi mfowethu hayi ukuthi ngoba umfowethu ngicela i-marriage certificate, otherwise ngizokuxosha esontweni lapho. Yabona babili bathathu bangazange bawalethe. Angazi noma mhlawumbe bayawaletha la, kodwa umkhulu wathi uzobathola. Sengisho ukuthi indoda bengafuni umuntu ongaganiwe. Nangempela sawasubmit, abanye bawathumela ngamafoni, abanye bawafaka kuma-email. Afuna ukuprova nje ukuthi ushadile na, and uphi unkosikazi wakho, ukuthi wakashabalala umfowethu ngifuna i-marriage certificate. Amen bazalwane. Typical example bekanjalo kumkhulu. Sizondlula ke manje sesiya ezwini. Awusiya ezwini uthi lithini izwi masekunje. Amen. Manje ngiyacela bazalwane, swetswe ngiyacela. Ngicela nje ukuthi ngizonikeza uArchbishop avule izwi
bese ngicela ama-archbishop, hayi ukuthi ngiyabandlulula abazalwane, isicelo nje esiphuma kimi ungakashabalala, ngoba phela ngithi sometimes abavangeli, abashumayeli, abadikoni bayahamba nabo emhlabeni, bese ke ama-archbishop athi step back kusebenze laba abanye abaholi. Manje ngoba la kuwe u-archbishop, ngizosebenzisa ama-archbishop nasemathuneni kuzotshalwa ama-archbishop. Amen bazalwane. Ya nobheke nje ama-programmeni asafana nale ngiphethe, ayihlukanga ndawo, ukuthi le phela ngoba isimanje manje iyaphila efonini. Amen. Ngizobiza i-archbishop izosinikeza izwi, bese emva kwaloko bayafakaza ama-archbishop, kodwa nakhona ngisase street Mahayisi kusase u2 minutes, ngoba ukube bowuthanda ukukhuluma ngomkhulu bofanele wenze njani, uze ngayizolo uzolindela nathi. Amen. Archbishop Motha uzosiphizwe, and ama-archbishop ayeka anginayo imvume or ilungelo loku-appoint ama-archbishop. I-archbishop lizosukuma lona lifakaze ngezwi. Over to you, Arch.
Bishop umuntu kumisikhathi eside. Ngizobashaya baba. Ya, ngizobashaya mkhulu. Ngicela youth ningi-respecte. Mangabe bafuna ukuze akusiye manje eGagazi, ngizobashiya ke-address bazonyizwa le. Amen. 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 Ngiyalibingelela ibandla lonke kaNkulunkulu. Amen. Ngibingelela abaholi bami. Ngiyinhloniphe abaholi. Nami ngibonga ukuthola ithuba elokuthi ngiyime lapha phambili. Amen. Ngikhethekile ngizobingelela umndeni wabadlalisa nomndeni wenkosi yethu elelela ushabalala. Amen. Ngimile basakale noma ungathi ukuthi mina ngiyamazi uNkulunkulu, kodwa kuba khona la khona uthi lo muntu ngizwa amandla ami ayehla khona ngithintile. Bakakho umuntu uthintile ngathi siminyezelele kanje angene kanjani kwakuthinte wena uthi ngithi kimi ngiyezwa mina khona ngithintile. Uyaziveza-ke lo mthintile uthi yini. Nami ngiyaziveza no ukuthintile yini. Ngizama ukuthi nangibiza lokho ngizibuyisa mina endleleni before ngingena ezweni nami. Siyabonga arose. Amen. Amen. Ngingakayideni nje kunomuntu la oyehlala naye emile. Amen. Angamuve bayale wabayaya abantu bayale babuye futhi bayale ngakusasa uzothi bayale kodwa yena one place mabamuza ukuthi wena siyamuva thina siphuma sihlangene siphuma singene ningaphumuli lo muntu impendulo yakhe yinye njalo yethu ukhona ozayo. Abe impendulo yakhe yinye njalo ngomuza ukhona ozayo. Awuthi nje ngithi kancane njengomuntu engimela ngezwi kahle kahle angibiza kangalokho kulenye benami ngamukela uye ebhodini umshengu. Amen. Ngizwe impela bayamazi abanye mina ngimazi up to now. Amen. Yes, bayamazi kodwa mina ngimazi up to now. Ngizama ukuthi ngibele sikhole noma la amazi babali kodwa mina ngimazi up to now. Ngiyaqina ngimazi. Amen. Nasizovala ebhodini akekho. Amen. Ngizama ukuphangisa nje masinyane ngikhulumele ibhodi. Amen. Umshengu uyindoda enye uhambe mina ngitshela ukuthi yena bayangibizele eceleni usondele ngapha. Ngisondele athi ngubonile ulwezi. Amen. Aqaleni awu mfethu manje ngikuthi nokuza isikhathi ngizabe ngilungisa izinto ngilungisela umama wami. Ngikhuluma la umlungiselani nje ngenze ukuthi ngilungise umuzi wami umpemule. Amen. Ngimaleleke mangifuna umuzi omuhle ukuthi ufuna ukulungisa muphi umuzi. Angeke ngiyekudeni ngenzela ukuthi nami ngilungise mina. Silimali imiyelele ngeSamuel. Amen. Bazalwane njengoba basho usibalo wami la udlalisa nami ngisho la umshengu ngeke umshengu kune umuntu esinawo la abawubiza iZPC umile angazala athi ngizoza imota ngisalungisa. Amen. Mshengu uthole amuhle mshengu ungafika bona ngisho njengawe ngithi ngisalungisa kodwa ngena awuze nje uzufuva kahle ubone athi ngiyakuzwa athi la kodwa khona ngisaqinisa. Ngithi ROC imani bantu abamkhulu hlalana enkosini ningadideki impilo nale evelile. Ngizwa ezwini ngako ukuthi ngicela nje into kade ngayithanda abanomama. Amen. Ningasho ukuthi ugogo nje wanisho ngizosho kodwa akade bakuthanda bebacelele ku-adopta intokazi leya lapha kaMotha uNomsa bathi nami ngezofoni ngudala ngathi yafuneka ayohlala lapha nangashabalala. Amen. Ngizomcela nje asho into beka ikhonzile nomama nje bavalile namhlanje. Ngiyaqala ke kubona la Goli umuntu avale kanje. Kodwa ngibusise ngathi ngiyamangala ukuthi ha kanala bavala. Amen. Ngizocela wasitela ke lapha ekhawati ebusuku umama wathi ngicela ngikhule. Nawe uyangikhula kodwa ngicela yakho kodwa nabantu
Ngiyabonga isitelo ke esitelo kaBakushabalala ke wathi woza nawo uzozwela amen. Sanjelwe ke amen ngoba uNkulunkulu uthulile yakho abakushilo beziphinda phinda into eyodwa nami ngiphinde ukubhekana ngiyathuza kakhulu yakho mabangibizela ngiceleni ngizemeeting ngoba sibantu bezwe mhlawumbe yangichobela imbayini ngoba okay amen ngithi mina bengizele njalo ngithanda ukungibizela eceleni futhi ufuna ungichomela ngiyakhumbula ke la ngibaselwe iMK waphindwa ngibizela eceleni wathi la bathole kanjani kwasomsibusise ngoya nje ezwini nami ngayo indlela eyodwa ukuthi ukhona uNkulunkulu wethu ukhona ubusayo sokukhona konke ahambe kahle umfethu futhi akekho umuntu oyoma phambi kokufa kwasomsibusise hamba mntwana ngiyabonga ukuthunywa ubaba sizofunda incwadi ukaTimotheyu 11 isihloko sithi uJesu uyadumisa uyise ememeza abahluphekile bezekulo. Sizofunda 28 nje kuphela. Ngicela nje ukuthi ngaphambi ukuthi sifunde 28 ukhulekele lenyama. Haleluya. uNkulunkulu namandla kusho Nkosi silapha kuThixo namandla kuzothi makuwa izwi lakho uNkulunkulu namandla bese siba nokulalela Jehova indlela zethu Thixo namandla bese siphuma khona Jehova singiceleni uNkulunkulu namandla bese kungena izwi lithi Thixo namandla kuze naphakathi zamani kimi zanini kimi mina lonke enihluphekile nezindawo uthi Mateyu bakholwa ngoba Mateyu siyabonga bazalwane xolo nje ukuphazamiseka sithe ngokukaTimotheyu ngokukaMateyu 11 verse 28 zanini kimi nina lonke enikhatheleyo nizakuni xolo kancane Sabonga bathandekayo sizothola incwadi ngokukaMateyu 11:28 uJesu uyamdumisa uyise emema abahluphekileyo beze kuye kule kanje 28 zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo
mina ngiza kuniphumuza. Bheka ijoke lami, bekani ijoke lami phezu kwenu, nifunde kimi ngokuba ngimnene, ngithobile ngenhliziyo, khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo. Ngokuba ijoke lami lihle nomtholo wami ulula. Amen. Ngiyabonga kakhulu siphazamo senje. Siyabonga ukho kade ufunda. Amen. Amen. Baye bathi abanye abantu ke naso wenza nje bahambela igameni. Ane ngokusho nje bathi umzwile. Yasimzwile vele nami umzwile. Kodwa kuyona sihambe sikhuluma. Mina kodwa ngithi ngiyazi nambe ngayifundela. Angithi saphe ngikhulu. Siyafundela. Haleluya. Abantu bafundela. Nawe abasikuba bewifundele wena manje inkinga sifuka ukuthi bayile Archbishop Moyo. Ngiyafundelwa kanti nawe ungayifundela. Ngizama ukuthi ungalokho ukhuluma umuntu wrong. Basomsimbusi ngizezwe. Ngizama ukuyisiza ngithi ngithe kuhlukene kodwa nje kuphela ngiyabonga mina kakhulu. Hlala ume uthi ngihlala ngifunda. Nabantu khona ngomfundo usuku. Ndabantu khona usuku unganyezwa ukuthi ngizifike. Inkosi yomhlaba ingene la kulezi elithe amagama nje amnyama ebazalwane ngwabhekise ROC. Amen. Ikakhulu nami ngwabhekise kimi nawe ngwabhekise kuwe uJesu Domsoyisi umema bonke abasupheleleyo ukuba mabeze kuye. Asibuza ke kubani. Amen. Simenwa sonke thina esifundayo nesipheleleyo ukuba masize kuNkulunkulu. Abesada 2018 zanini kimi nanonke, zanini kimi nanonke, akasho ngithabanjani bazalwane, zanini kimi nanonke emisindwayo nemkhathazekileyo, mina ngizokuniphumuza. Akekho umuntu ongaphumuza iROC njengoba kunje, akekho umuntu ongaphumuza nomndeni njengoba kunje, umunye ofuna beze kuye uNkulunkulu. Ngizama ukundlula nje masinyane ubaba wethu from direct umethe usinika ama-minute, kodwa ke izwa nikeza mina wathi no 5 minutes to 8 minutes. Ngizama nje ukuthi zongabe bazalwane phela bazalwane okubalulekile kunye la ngaphandle kwezwi singenze zanini kimi nina nonke, nina nonke. Nawe uyazazi phela ukuya khona, nawe uyazazi bantu okuya kulo, nawe uyazazi bantu okuphethe. Zanini kimi nina nonke, nina elisindwayo nemkhathazekileyo, mina ngizamunye umuntu ophumuza umuntu. Ngitheke nami lapha kabakuhlabalala lamalanga ngandlulile ngathi 7 Jobe ayikho into ezokwenzeka. Amehlo akhe akade abona okuhle, wabandla akade alithanda, ukathanda inkonzo yamuntu ngendlela isimanga nami ngimangala. Kodwa yilinye into engishoyo, amehlo akhe 7 okuhle akade abona kasawuphinda kubona. Yikho sinokufana usawuyivuza yona ukuthi phela kulungile ngeke ukuthi aphinde abone ngala ngithi uyofika kubona okuhle. Amen. That means ngala yikho into enhle. Yingakho ngale kuthiwa akho umuntu obani manje amehlo akhe 7 akade akubona la akasayuphinda khona. Kodwa la zani thina sisele. Amen. Sisele, yes kulungile, sisele sithina abasele beze kuye ngoba nawe emzini wakho nomunye uphumile kwakhe, nomunye uhamba nje bathi kade angahamba ngabuyi akabuye sokulate. Ngizama ukuthi la masimile asinambele ukuthi lokho kade akwenza sibuke bebenza ngani nangi ngathi uNkulunkulu uzangihlale uhlalile Nkosi ngikubi ngiyahlalela sifundile ngakubi akahlalanga ngoba kumnandi nje, akahlalanga ngoba kubuhle njengoba siva nje Doronfontein nangilalela, kodwa umshengo akahlalanga ukuthi uhlale kubi bahlala kubuhlungu. Kodwa namhlanje sizoshokoda ebandleni engisho nje ebandleni bantu abami from director Mthembu hlalani imani ukhona ophezulu osiza umuntu kwesomsimbusise zani ngimi nina nonke engihluphelele isindwayo mina ngizokusho uNkulunkulu asiyeni kuye nami ngisho njalo ngithi namhlanje siyibhodi ugcine kathi ngizakulandela amanye ama-2026 ngiyobona lo mbutho weze-PC okhuluma ngawo usho kade ngiyobona omunye umbutho ekade ngawubhekile nathi sisasho siyibhodi ukuthi uNkulunkulu akamsize nathi asisize siqhubeke uNkulunkulu ngamandla. Amen. Ngile ngayithola
Amen bazalwane. Abethi kuzoba khona ibishop elithi hayi letha mfana. Manje shuthi Manibingelele bazalwane. Manibingelele bazalwane. Egameni likaMfowethu Jesu. Engumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Kuthiwe kithi esiyeqala isikhathi sihambile. Ake sikhulume manje. Bazalwane le ndoda esiqumamelele la ngiyayazi. Angikhulumeli ke ukuthi sengikhulumela nabantu basePhilippi. Lapho beke sijika khona nina abanye besinenzela umusa nje. Nihambe nabo. La ngiyakhona baba uMothanizule indisi Archbishop lami. Uthi 11 ku28 zanini kimi nonke engikhathele nekusindwayo ngiyokuniphumuza. Manje athi sibheke kuye uJesu engumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Senginambingelele nonke bazalwane ngokukhulu benu enikhona la. Into engizama ukuhlala angizange uzoshumayela. Ngizoluleka ibandla. Ningakhuluma nabomndeni thina siney'ntwala zethu emndenini kodwa kuney'ntwala zokholwa. Bazalwane igama lebandla lithi remembrance of Christ. Ngicela ukuthi uma nimkhumbula umshengu ningakhumbuli umshengu kodwa nikhumbule indoda kaNkulunkulu ethe yahamba kahle phambi kukaNkulunkulu. Manje ukuhamba phambi kukaNkulunkulu akulula. Ukuhamba uvuma nalo angafanele akuvume. Kodwa ebandleni nantiliso engithanda ukulibeka nje kimi. Ngiyakhona ukukhuluma umshengu ukukhuluma usithole la. Ngoba mangayikhulumela ngizoba nenkinga. Izwi bazalwane lilaphana encwadini kaFilipi. Wesibili kanti ivesi lona lika16 uthi nibambelele ezwini eliphilayo ngize ngibe nokuzibonga ngosuku lukaKristu ngokuthi angigijimelanga ize angisebenzelanga ize. Bazalwane uzakugijima ungumholi ngenxa yalesindo ubaba uMotha akhuluma ngaso. Ngifuna ukuthi ubaba uShabalala angayisoli ngani ma remembrance. Ngizwile noma nihlabelela nithi Father we adore you. Uma ngabe nima-adore ubaba wenu uShabalala, umama akuba umkhuba webandla manje ukuya eDurban. Abanye bontshela iphunga nje elifile lisikhaya likhashwa liluna akanamali loyo kuye eDurban. Mina ngifuna angisho iside sebandla sithi amagagasi awekho la eSoweto. Lo muntu ubeke iphila inkolo yakhe hayi boyakhe. Befuna hambele umambele endlini udlisa unkosikazi, umambele olwandle eDurban udlisa sobani eDurban. Bazalwane ngicela kubantwana bakhe bonke nekhaya ikakhulu ibandla. Bona nibahleka ngazi ngibethatha ithombe zale insizwa zalela ngiyogabisa ngani. Angabe besikholwa besizolithatha bese niyatrenda. Manje asifuna ukuba kutrenda abanye abantu Shabalala. Sifuna ukutrenda thina usithole. Elokugcina ke bazalwane. Uba uShabalala ulile kulokuhle. Uligijimile ibanga. Bakusela umphelo wokulunga. Oyomnika uNkulunkulu nabo bonke abalazile abalalela balilonda izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu angikusisekele. Archbishop Uthanjiwa.
ngibingelele egameni elihle lomfelo wethu uJesu. Ngibonga ukuhawukela. Bengisenkingeni umethu MC sithathele. Ngoba bengizothi ngiyathatha bathi khani ufika manje. Thina dala sikhona. Bazalwane nanti izilami linye nje. Bandla nomndeni. Ukuphila kwethu kufihliwe kanye noKristu. Haleluya. Mama Shabalala, omama babili endleleni. Ukhona umama osuka kwakhe ekseni afike ahlale emzini yabantu zile ingane zakhe. Mama ufunana emzini yabantu ekseni kangaka. Athi bantu abamnethi mangithole iservice. Kube khona umama sithi isikhathi masithi 11:45 bathi abantwana mama uye engcwabeni kaShabalala athi bantu abaningiyaya kodwa ningigadeleni amabhasi. Haleluya. Umata waphithisa ebona uJesu kodwa uMaria wahlala phansi ezinyaweni. Kodwa uma umata ephithisa uyakhonona kuJesu. Uthi Jesu bheka ngiyasebenza udadewethu uyangikubelela. Kodwa uJesu uthi mata ukhathazwa izinto eziningi. Yekela uMaria ukhathisabele ongasali iphupho kumuntu. Thank you MC. Ngubike ngoba ngokuthemba thina ukuthi hayi uyisoka wena. Amen. Archbishop Mabuza. Ngibingelela inhlangano kathi ngelihle igama lomfelo wethu Jesu. Amen. Ngiyathoba kuwonke amabhishophu abomangameli abafundisi emndenini yombili siyabingelela abazalwane. Izwi ilona elizosiza ibandla lase-RC. Izwi zamele lizonisiza. Ubaba wenu uyibekile induku ebandla. Makabonga uThixo. Ngomhla ka-30 November uyangifonela uthi kimi ucela ngimphisizo. Ufuna ukudlisa abogogo la endlini akabona umama uSibekile. Ngithi nami ngiyovala eDavidton ngizodlula ngishiyela isidlo. Ngiyadlula ngiyamshiyela isidlo ngithi kodwa lesidlo saseJopa lesi. Bonke abazodla lesidlo ungamangali mebeze eJopa. Uthi ke kimi hayi ngwani mina nawe sinto yodwa. Makabonga uThixo. Bazalwane silimele kakhulu President Nqala ngomhla Sunday mangithinta ukuthi ubaba kasekho ngishayekile kakhulu lo mzalwane bengumkhonzile babundebele inhlangano ayiqhubeke ibandla liqhubeke nami mangifika enhlanganweni ngangibongela kahle
futhi ngahamba kahle nasenhlanganweni ngoba kubi mawuhamba endaweni ishiyo moshini ususabe nanokuthi noma ibiziwe lo xabene naye ngokumbona la etafuleni usabe nokuza ngoba angihlukananga kahle makabe ngithini kodwa ngoba ngihambe kahle ngizokuma naphambi kwakhe futhi ngoba ngihambe kahle ngibonga ke ukuthi ngithole lo mlayezo nami ngashayeka kakhulu ugogo ngema ebandleni laseJopa naye wadilikelwa impilo ngolesibili mangizwa lo mlayezo ngisashayekile ndawo yabekwa ngomhla Tuesday ngoba abantwana basenzela into yabo ubekwa nje umntana esikole ugogo akukho into engizoyenza ngoba siyafunga uma sizwe ingoma emnandi kodwa ke emva kwethu khona abantwana abasiphethe abazokwenza into abayifunayo uma umzimba ungasekho ngolesibili ngiphakamisa lokho kubahole bengakabathinti engenazi inombolo zabo ukuthi niveze lo mlayezo ukuthi angizubuye graveyard president kodwa nake ngifuna ukusho ebandleni nezwi baba wami ngiyathoba ezwini olifundile elikaMafeku angilideleli kodwa bengifisa ukukhuluma nebandla kakhulu ukuthi ke akungavuka amaxhaphuzi kunezwe lithi nyoshaka kumele sikuhlakazele izindlu asikulisupporta lelo lizwe kunezwe la encwadini amaKorinto oqala ku16:13 elithi ke lindani nigxile ekukholweni yabona umuntu olindile ulinda ngokomoya ngoba ziningi izinto ezizovela nibe namandla makabonthini ngoba uma unamandla isibindi sizovela akuso ukuthi kusasa sihlangana nawe uthi washa umholo bahlangana izifo ubaba ushiye enenzisile ama workshop mina nabe sidiscuss ngoba masingama bishop siya discuss lapho kunjani nami ndoda ngi15 ngenza konke ngithi nami ndoda phela angeke asifane lo baba abaqala lo msebenzi kodwa ngifuna uveze ukuthi babungobese akunavuka amaxhaphozi elithe izwi encwadini lezenzo uyovela impisi ehahayo esingayi kuhawukela umhlambi kaNkulunkulu akungavuka amadoda phakathi kodwa yimani lo ubaba Shabalala aqalile liqhubeke ibandla nebandla limhloniphe umama libandla limhloniphe umama uenjoyile umama to the fullest nomyeni wakhe ngiyabongela mama ngoba ulandwa ngakuthumiyeni useThekwini wena ungapha uhambe nobani eThekwini akazini kodwa yonke into uyiwitnessile uNkulunkulu ngendlela emuhle ngayo makabongithini kodwa ngizosha kakhulu babunqala ebandleni ukuthi xilani nibe ngamakufuneka amadoda ekukholweni akufuneka indoda enteketeke kufuneka amadoda agxilile ekukholweni ngoba mawuhamba nomuntu enteketeke vele endleleni uyahlupha loyo muntu Nkosi yomsibusisa Siyabonga Archbishop Jane Malinga sokhona bangibusayo bakwethu manje ba-Archbishop bamlungile Okhethekile ngibingelela umndeni wabaShabalala nomndeni wabadlalisa nomndeni yonke exhumana lezibongo namakhosi esonda khona wabaShabalala ke ngimazi kakhulu ikhona indima edlala empilweni yami ethandazela abanye bamazi sengubishop mina ngiyamazi sihamba la efastra kakhulu amen kodwa ke akumayelana nalokho manje umayelana ukuthi akasekho ubaShabalala ibandla leRC alisenaye uMelusi amen akhona amazwi encwadini yamaHubo ngiyabonga mholi ungipha ithuba akhona amazwi encwadini yamaHubo athi abamethemba uJehova bafana nentaba yaseSiyoni engenakuya izinto njengentaba zihakhe Jerusalem kanjalo uJehova wayebahaka abantu okuchaza ukuthi bazalwane lo mbhalo uveza ukuthi
othemba uJehova ufana nentaba. It means iJerusalem that is surrounded by izintaba. Okusho ukuthi wathi wathemba uJehova ukwazi ukunyakaza. Akukho okungakunyakazisa. iBhayibheli bese liveza ukuthi uNkulunkulu uyabahata abantu bakhe abamethemba njengentaba. Okusho noma izimo zivela ebandleni uthole ukuthi umholi uhambile siyazi ke bazwane it's a fact ukuthi umholi mayihambile akubi khona ukuthula ebandleni. Bandla arosi ngiyanicela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu angisiza nilekelele nibe njengentaba ezaziwa eJerusalem. Ninganyakaziswa egabeni likaKristu Inkosi. Amen. Archbishop Mieza. Siyababingelela abazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Qale ngokuxolisa ukungapha kwazi ukufike ebusuku. Shiye nami ibandla lilindele. Mase ngithi kwabasalayo salali ngiqhubeka mina. Moses. Moses. Ngithi saya kuMoses because ngalithola ucingo kamdala ngalimala kakhulu emoyeni. Ukube bekuyangami nje bekuyoba khona umlindelweni thema ngiphema umlindelo ekuseni ngo-4 o'clock driver ukuthi ayithingele inkonzo ngibe sengila ukuzolalela nje ngizwe ukuthi kwenzekeni ngoba umshebo before ahamba eThekwini sasilokhu sikhuluma nje fonini kungenalo lutho. Angikho-ke lapho bazalwane. Kunencwadi yabaseFilipi kokuqala chapter 1 verse 21 bakusithola uma ngabe ukuphila kithi kunguKristu ukufa kuyinzuzo. Uma ukuphila kithi kunguKristu ukufa kuyinzuzo. Mangiza la endleleni ngithi mina angikwazi angazi noma ngiyamizwa yini. Kufanele ngithi mina engisaphila ngithi uyadela wena osulapho ngoba kulomzimba sengene kuwo akho BP ophinde phathe la akukho sono esiyophinde simbambe kuloya mzimba. Izilethi iBhayibheli kunezwe abantu abahlala kulo abalambi abasobi abozela balali. It's because kulo mzimba uthathayo uyahlukana nezinto zomhlaba. Ngifuna ukuthi mama Shabalala imizamo yethu iyophela masifika kuye. Singakhuluma konke bandla, singakhuluma singakwenza konke babunana
kodwa imizamo yethu yophela masifika kuye. Uma singakafiki ake sihlabelele kakhulu sithi njengebhadu ufuna umthombo. Ngoba nale ihlabelelo seyihlabelela kodwa iminingi yazo bese iyasidlula ihambe phambili. Njengamhlanje ngithi njengebhadu libhadula ukufuna umthombo. Ngoba kungenza ukuthi sibuthene lapha ngoba sizophala instead ukuthi asihambe sibuzane one by one ukuthi uhleli yini kuKristu. Ngoba kukhona abantu abasha amavesi amnandi. Ngiyakhuluma kanjalo ngapha ngakithi emakhaya ngabona abafundisi bebheka phansi ngakhulunywa ngabi kwathiwa ngiyadelela. Ngithi mina hayi ngikhathele nje umuntu wamavesi kunamazwi avesi bani ayikhathele because anwaphili. Abantu bafike bashumayele kamnandi mawuthi ubheka ikambo something else. Mawuthi ubheka ukhamba kwakhe ubone ukuthi hayi ayikho le. Okugcina kunekhorasi engilithandayo bazalwane elithi ngendlala indumiso phezu kwalameva ukuze akhonzeke kahle uThixo. Ngiyalithanda le chorus Mama Shabalala ngathi ungahlabelela njalo. Kodwa bese wenza umthandazo phezu kwameva ukuze kuhambeke kahle endleleni. Ngoba ziningi izinto ezisazawukhulunywa, ziningi izinto ezisazawuvuka. Kodwa udlala umthandazo phambili ngoba ngaphandle kokuthandaza, ngaphandle kokukhuluma noNkulunkulu direct, hayi bazalwane baningi abo-ashi, hayi baningi abo-ashi abanye asamasoka ngoba bayayidlula 2 minutes. Hallelujah. Archbishop uHlashiwayo uMhayisi Ngiyabingelela abazalwane ekuseni ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Amen. Amen. Bazalwane inkosi ngiyayiphilela. Amen. Angingaboni ukuthi mangihlonisa nenkosi. Ngicela inkosi ithele umusa. Amen. Ngiyabingelela umphathi ohlelo ngiyabonga ngcotshwa. Shehu. Ngiyabingelela abagcotshwa bonke abakhona ngiyathoba ngegama likaJesu. Amen. Ngiyabingelela umndeni wakadlalisa mama Dlalisa sizothi phephisa. Ngiyabingelela umndeni wakashabalala nebandla lonke ngiyamazi lo mnumzane. Amen bazalwane. Umthandazi. Yes. Lo umthandazi. Yes. Lento yokuthandaza abazalwane isiphiwo. Yes. And umuzi waseZiyoni uphiwe ukuthandaza. Ingakho niwaxabanisa amavesi ngoba nazi ukuthi niphiwe. Amen bazalwane. Umuzi waseZiyoni uphiwe ukuthandaza. Bese ke ukuthandaza mawungumthandazi fanele ukholwe wena qala wena ungumthandazi. Mawungumthandazi fanele usindise qala
wena umthandazi wenze ukuthi mawubeka abantu izandla ungabatheli ngothuli lokungakhona. Amen bazalwane. Ngizothi phephisane ebandleni. Ube bekwazi ukuhlabelela Jobe bengiyothi mawungangendlula iJesu. Yizwa amazwi ami. Lapho ubabiza abanye mawumbiza. Amen bazalwane. Incwadi yamaKorinte besibili uchapter 4 verse 1. Ngakho yasidangali kodwa noma umuntu kubhubha umuntu wethu wangaphandle owangaphakathi wenziwa musha. Ingenzi ukuthi sikholwe bazalwane umuntu wangaphakathi. Uma umama dlalisa ngabheka uma ushabalala ehlangana naye wayengakhala ngomsindo. Nami lo ngihlala naye mawungambuza ngangimuhle kabi. Kodwa umuntu wangaphandle uyabhubha. Umuntu wangaphandle uyadilika. Omunye wangaphandle udilika njengoba ngifake ibuko kusho ukuthi amehlo yamadilika. Omunye mayedilika kuphuma amazinyo. Haleluya. Amen bazalwane. Uyasaba ukuthi ubaba umuntu wangaphandle umzamele ne-medical aid kodwa adilika kunjalo. Bangabuza bomama la abanye baphethe amaphilisi. Abanye baphethe amaphanado. Omunye uthi yaphuza amanzi asengiyoywa ngoba umuntu wangupha ngaphandle. Kodwa ke uma ke umuntu wangaphakathi enziwe wabamusha, uma umuntu wangaphakathi ekhona egameni likaJesu ke asidangali ke noma loyo ephupha. Umuntu wangaphakathi bazalwane yilona oyohlangana noJesu. Ngoba umthetho wakhona uJesu wamene wehla weza nefomu yokuba umuntu ophilayo kodwa umuntu kamoya. So ke uyike umuntu okhonza ngenyama. Uma ngabe ushabalala ekhonze ngenyama yiloko kuyokwenza ukuthi angamkhandanga umuntu oyoba semuva kwakhe. Amen bazalwane. Kwakufanele ukuba ushabalala khanda umuntu esekuba sibheka sithi nangu ushabalala emkhande ngomoya. Lokho kuyokwenza ukuthi isonto lingabi nomthwalo okugcoba omunye umuntu ngoba ukhona umuntu odanile. Siyabonga mfundisi. Haleluya. Yebazalwane yaza sikayenzi praise and worship. Hallelujah. And ngumphuphile umuntu kumele yenze praise and worship. Amen. Ngumphuphile. Lo we praise and worship bazalwane uphupho yiwo. Uphupho yiwo. So omunye umuntu angamsuli iphupho nje. Amen. Izobiza uArchbishop Mahlangu nabebenizwi. Ngiyabingelela bazalwane. Haleluya. Igameni lenkosi. Ngibingelele inhloko zamabandla zonke. Ngibingelele ubuholi bonke ibandla ROC khwaya engcwele kaNkulunkulu ngokukhethekile. Ngibingelele umndeni wakwadlalisa nowashabalala egameni lenkosi. Amen. Uma ke uqeda ukuba ne-operation esibhedlela kune-room ebalibiza recovery. Amen bazalwane. Ilimele ROC waba ne-operation enzima eyenzakalayo kumele sinisondeze ku-recovery room. Haleluya. Kulani izo-recover khona. Ububuka ku-1 Peter chapter 2 uya ku-verse 10 lithi iBhayibheli uNkulunkulu womusa owanibizele enkazimulweni kuyawukuthi siyadlulile ey'hluphekweni zesikhashana bese yena uqobo akasathumeli ingilosi ku-recovery room. uNkulunkulu akathumeli ingilosi akathumeli imshumayeli uyizela yena uqobo. Uthi-ke umbhalo uyokumphelelisa uyokumsimamisa uyokunika amandla and restore to the original being. Amen bazalwane. Kodwa ke nayi into eyokumsiza uma ubuka kumaHebrew 4:2 lithi iBhayibheli ivangeli esashunyayezwa lona
nabo bashunyayezwa lo kodwa bona alibasizanga ngoba bengalihlanganisanga izwi nokholo into ezoyenza kube nesiphithiphithi ukuthi sekushunyayelwe kangaka bese ningalihlanganisi izwi nokholo ngikhuluma ne-ROC ngimazileke lo baba nami uma ngikhona amadoda engathi ngiwasukumise la esasinawo ushilo usigasa wathi sihlangane ku-society thina mina ngimazange kholo ngiqala ukumazi nge-society ewumbumbi wamakhaya kukhona amadoda engathi uma ngiwaphakamisa uma ungahamba ekhaya emzini yawo ngamunye uzobona imizi yawo mihle namakhosikazi awayanakekelwa ngenxa yakubaba amen hlanganisani izwi nokukholwa ubaba uMotha uthe kancane wathi-ke kukhona umthindi ngithanda ukuthi nje sengidlula shabalala uthi ka uJesu kukhona umthindile ngizwa amandla esuka kimi eyakulo mthindi bakhona abantu abathi Bluetooth i-Bluetooth ke ukuze i-file itransferele kuwe mele ibe on amen bazalwane and then you say on bese uyayiphera nalo ekumele adlulise ifile nisemandleni ukuthi ukuzasuka amandla kuJesu kumele wenzeni ukuzikhonekte naye lithi ke iBhayibheli bese uthi ke accept the file hayi bakhona abantu sekhela phasha you need the blood to stop the bleeding angithi khona amazulu la athi iva kantas likhishwa ngelinye iva therefore you need the blood of Jesus to stop your internal bleeding amen ayazi ngitholela amabhishophu ngiyabinga kakhulu ayisisohlangana phela le kwampela ndawo amen ngizobiza uArchbishop wami ngiyamthemba lo ugcina bese ngena prison worship ngoba ngisanama-item ayi-2 ekumele ngiwenze amen awu kuba ngiyambingelela bazalwane ngibingelela wonke umndeni nabaholi bonke ngiyabingelela nomndeni wakadlalisa nomndeni wakashawalala amen ngibambilela khona ukubhukala kimi amen masathi ibandla labathandazi ibandla labathandazi bayojinelana ibandla labathandazi esebenza nosisibusi ikhona bazalwane bethu kora 11 sekakambele edandroom ulindi hayi kwashawule ngeke usangene umnyango yini kwesihlanje haleluya ikhona bazalwane sibaningi nje nababala sibaningi endoda le ikhona ngithi sifike kwini emlazi kaphi ebrindini eyikhomba lapho kunendoda egulayo eyayiphoyisa lapho phela amazinyo wonke abuhlungu shawala typhoid uthi umoya kunje ngiyazwaza la ayisindi le ndoda kodwa uthi ushawala umoya kunje ngizokusho ukuthi emndenini wonke umuntu maziwe fast track ushawala yebo ya uthi wona umkhaba wonke nomkhaba bakufana ataziye iyazwa bazalwane
basuke sikukoni bebheka qala bathina abantu alingenayo sibe sikukoni bavala umnyango singangena ubiza umama uqala ungena mama wena kabe uvula umnyango sikose phakathi basuka phakathi abheka abantu hayi kwathi lapho khona ke umusho ukuthi umndeni konke nasebanjeni lonke phekisana sakhe manje ngaphandle noShabalala ebandleni izolo kodwa nashintsha Shabalala asinabantu abangoShabalala ebandleni lami nikona bazalwane ungashintshile Shabalala uthi bandle lapho ibandla kaKristu nikona nithi mama Dlalisa phephisa lokho thina nje abanye ithembu salifunda ngayo Shabalala ukuthi kuyahanja unkosikazi thatha unkosikazi neThekwini ushiye imoto entsha wagibela ibhasi eThekwini ngathi ujwayele hamba nomama wakhe wena hamba nenyazi kuba njani sawa nokulanda eThekwini ufele indlela la ungazibona ukuthi akuba woze nanda sibishela uyafaka akutshela ulazi bafuna ukushuta abazali abaningi abangalazi iTheku ngabe uphethe uShabalala bayalazi bazalwane bonke bebisana nathi silimele sibuhlungu nje umsebenzi kaShabalala mningi singawubala bese ubheke nawe kanjalo uzothi uShabalala nami ngithi uShabalala bekuphethe uphephisa nawe umndeni kaShabalala sambile nawe la ngiyazi bazalwane sambile nawe futhi bazalwane bonke nabazali abathandayo bephisani isenzo kaShabalala sonke siyayazi ngiyabonga Shabalala. Amen bazalwane. Bazalwane ngiyaxolisa manje. Bazalwane abangakhulumanga. Ngoba bengishilo nje ukuthi isikhathi sishayela ngifuna ama-program athi kufanele siqale ngo-7. Manje izinto zenzaba isithupha kwethu usho kanjalo ubhutwana. Amen. Safika la sasithola isikhiye. Manje bengithe ngishiye amalona ama-item awu-3 so ngifuna ukufohlisa le mangiqeda le bese singena ku-praise and worship mangiqeda i-praise and worship bese siyajika and izothi sisajika njalo mhlawumbe iy'moto zobe sesikhona ngoba abazalwane ihamba cemetery and ehamba kusimethu kunomthetho ukuthi vele uyamathuna amabhunu yabona u12 wakushayela usasengapho ungekho ngale so uzobona ukuthi ubhuti wami uzibekaphi. Amen. Esengisho ukuthi ke umzalwane engizomnikeza ipraise and worship nabazalwane abazojika fanele babheke isikhathi ngoba mayide 10:30 ngiyathemba imoto zibe sezingaphandle bese siyasuka. Bazalwane lana ngicela nje ukufeza isifiso sika Archbishop ubecala ukwenza lento futhi bokuyisiqalo kuzoba icontinuity. Amen. Ukencourage abantwana bakhe ngoba mubi ubaba ukuthi noma umntwana phasile avele nje ayibumbe nje angasho nokuthi well done mntanami vele uvuze mina noma buslowlele esikolweni uzosho ukuthi vele ufuze wena akafuzanga umama kanti uyazi ukuthi sihlakaniphi bokuwuye umama. Amen. La ngiphethe the best performer 2026 Thokozane Shabalala. Sondela mfana. Abamaziyo bathi uBlack Sash. Ngisachithi isikhathi bazalwane. Ukube siqale ngo-7 ngabe sikhave yonke into la ku-program. Amen. La ngiphethe iSprings Youth Appreciation of 2026. Sondela choir leader yaseSprings.
kune surprise abasinikeza yona eSprings. So ngobona nje uqhamuka nje umntwana omncane azoyenza ipoem. Wasuyabona umkhulu ukuthi ayishuthi insebenzo nemfundiso yama youth teachers iyaqhubeka. Amen. Bazalwane ngikule item manje ngena kuyo ye praise and worship. Le praise and worship bazalwane ngimphuphile umuntu oyenze ipraise and worship ngoba ngiyakhumbula ngelinye lamalanga ngimvakashele ebandleni lakhe washaya ipraise and worship ngazibona sengaphandle ngazi mahlanga ukuthi ngifike kanjani ngaphandle. Amen. Bagcina lapho futhi bawenza abanye ama-praise and worship vele kube yini fana lento uzothi fire abantu balala ngothi fire nginakubuka nje. Bazalwane senze praise and worship sizosukuma mhlambe sonke bese kusala umndeni emva kwe praise and worship bese ziyajika. Amen. Ngoba bathi indoda ngokumthandaza. Yazi into bengithanda ngomkhulu. Umkhulu bengathi mangabe umoya awudlulela umuntu bengandlulela abantu. Bekandlulela one esontweni. Ngiyakhumbula mina ngisontweni omkhulu more than 10 years. Akaze angidlulele umkhulu. Ngizibuza ngiqothi ubudini ngathi uyangizonda. Usho ukuthi mina nginasici. Amen. Laba linye ilanga mahayisi. Acishe ngakhalinye ibisi. Amen. Ngoba wangidlulela ngidlulela ucash. Bazalwane ngizobiza uAchwam. Le ishilo asistory. Wangenzela ipraise and worship. Ngazibona sengaphandle. Nama ngazi ukuthi ngafika kanjani ngaphandle. Hallelujah. Archbishop Vigama. Archbishop Vigama. Ngicela ungenzele ipraise and worship. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela yonke ngegama lika Jesu, ngibingelela umphathi wohlelo ngegama lika Jesu, ngibingelela umndeni wonke wakadlalisa, umndeni wonke wakashabalala ngegama lika Jesu. Hallelujah. Njengalokhu ngibekwa kwi-department okuthiwa ngelinye ilanga yathatha omunye yamlahla ngaphansi. Awu amen. Engikwaziyo-ke njengomZulu ngazi ukuthi amalanga awafani. Kungenzeka namhlanje ngingambeki ngaphandle. Kodwa mhlambe-ke ngoba benginawo amazwi uma ngisuka ekhaya aqondene nomama. Kunomama ezulu lenkosi bazalwane elithi iBhayibheli ukwathunywa umprofethi mama uMvukazi kwathiwa lo mama akayotsheleka izitsha. Awu amen. Bengazathi mhlawumbe besingathi nje uma mshabalala kuleli thuba kunje
aziphi isithuba ngiyazi njengoba kunje khona manje amazwi maningi awekho wabambile kodwa uma sekudlulile enze sure ukuthi uyahamba uyotshela izitsho amen uma ngingabhekisa kancane ebandleni bazalwane sizongena endumisweni ngiyacela ukuthi ibandla liwabamba amazwi ashiwo uJesu uma ekhuluma nebandla ethi lihlale lize limbathise lihlale ibandla lize limbathiswe amandla amen Amenge siyale bazalwane into eshoyo ukhona umono sekwakhuluma lapho ukuthi ziba khona iyaluyalu neyiphithiphithi yes ziba khona iyaluyalu neyiphithiphithi kodwa kukhona isiyaluyalu engikela ebuholini bonke ukuthi singasilandeli sokungasizwa noma sokungalizwa izwi livele esihlahleni angibinde ngoba nyasizwe baholi silinde izwi livele esihlahleni uMoses ezonikezwa ngatask yokuthi akahambe kwavela izwi esihlahleni izwi esihlahleni lasendlini amen uNkulunkulu akubusise asibambe nomhlabelelo othi ke noma ke isimo sinje bazalwane kodwa yena uyalalelwa usoma no misimo noma yisi no misimo sina yenu yalalelwa Kuzo shajelelwa
Siyabonga abazalwane, siyabonga abazalwane, bhekani isikhathi senu, ngibona ngitshele yini ubani isikhathi manje. Cela ngitshele isikhathi ngoba manje sisho yini ngizothi namanga. Ubani isikhathi? Bhekani. Bazalwane ngiyaxolisa kakhulu kunomholi bekala yini athi ucela ngivule inkonzo yokunikela. Amen. Hayi manje ngibona ngishawa isikhathi phela thina la eROC siyazenzela. Amen. Asithi nenkomo sizithengile. Amen bazalwane. Ngiyahlala bazalwane yona ungababuza nje ukuthi uGeneral Secretary unjani ngasemnikelweni bazokutshela ukuthi lo yena nemali iWhatsApp group. Amen. Kodwa ngiyaxolisa ngolwami nangesikhathi sakho ukuthi ungitshele sengishawe nje isikhathi. Haleluya bazalwane. Mhlambe ngowami umncwabo ngiziyenza inkonzo yomnikelo. Haleluya. Bazalwane iPart 3 ime kanje la siyakhona. Amen. Inkonzo yasemathuneni ama-Archbishop amabili. Haleluya. uDr. Archbishop Mpanza uzosebenzisana no-Archbishop Thanjiwayo. Angithi siyahleleka bazalwane. uDr. Archbishop Mpanza uzosebenzisana no-Archbishop Thanjiwayo. Wesofike lapho sithi abona sebazobona ukuthi ubani abazomqopha ukuthi akhuleke kanjalo. Amen. And then futhi ke bese amazobonga from emndenini kuzoba umalume umalinga. After that sithole isibusiso bese siyabuya. Amen. Awu seshawu tam. Azungezeni madoda ngayo nje le 20 minutes esele. Le 10 minutes esele madoda. Angithi nasebusuku usukwenzile lokho. Ayeka ngishaye kakhulu. Mawazi ukuthi imoto ekiphakela ngasemnyango ngokukhulu ukusithoba nje ungasishiftela yona.
Sesifikile ingqola njengoba ngisho bazalwane ukuthi lezi ezilapha ngomnyaka ngesitela zidede. Bazalwane siya eHamburg Cemetery. Hamburg Cemetery, Roodepoort Line. Hamburg Cemetery, Roodepoort Line. Siyabonga. Corolla WHK ne-RAV4 yize ngathi kuselezona. Corolla WHK ne-RAV4 yize ngathi kuselezona.
Amen. Babo ingcwele uNamana ungathile inkosi emncinane inkosi yomuntu lapha siyaphuma kwasekhulile yenze ukugcina kwasekhulile ifake inkundla inkosi kaZakhariya Jesu. Amen. Sesiyaphuma bazalwane mholi sesiphusisile sengayini bazalwane isikhathi impela sofaneleka ngaphandle
Yama